Emakhosini yanibingelela endaweni zonke lapho enibukelani khona. Ngithanda ukuthi njena sesisondele esikhathini sakhe isimusi, sibe nokhisimusi omuhle, siphinde sibonaneni futhi sisaphila. Onibingelelayo ke ukukhwashube. Namhlanje ngizothanda ukuthi bantu sikhulume ngendaba yomshado. Sikhulume nje ngendungu yokucela umshado. Kubalulekile ngohlobo oluyisimanga ukuthi umuntu nomuntu wesifazane abe nendawo naye la ethi ikwami khona, la ethi indawo yami, ikhaya lami leli. Akekho umuntu wesifazane ofisa ukuthi angabi nayo naye indawo la ezohlonishwa khona phela, abizwe ngomasibanibani noma ngomama othile endaweni yakhe. Bantakwethu siphila nje, siphilela kona ukuthi engathi phela nawe ngelinye ilanga ungabe uthola indawo yakho eyokufela la uzoshaya khona umthetho nawe kulalelwe wena. Ika namhlanje ngithanda nje ake ngize ngiphethe induku njena yokucela umshado namhlanje, ukuthi nje osisi endaweni zonke lapho bekhona bantakwethu ake nisukumeni nizilungiselele ezimweni zenu. Noma thiwa yiphi inkinga obhekana nayo, zama ukuthi uyilungise leyo nkinga phela ukuze impilo iqhubekele phambili, ngoba awukwazi ukuthi ungaba nomuntu wesilisa ophilisana naye akutholisa iy'ngane ezimbili, iy'ngane ezintathu, kodwa lowo muntu ekugcineni akukho lutho afisayo ukuthi ayoliveza kubazali. Phela njengoba siphila emhlabeni sazalwa sinedlozi nathi. So ngalesikhathi umuntu etholisa iy'ngane ebese yakushiya eqhubekela phambili eyotholisa omunye futhi, impilo iyasala iyama kuwena, ayiqhubekeli phambili impilo. Noma kuthiwa iyaqhubeka kodwa akusezukufana, kunengxenye yempilo yakho esukile kuwena. Umuntu akakutholisa iy'ngane akuthathe phela akubeke ekhaya, naye ahamba ayothi ekhaya alobole, kushado, kukikizwe, kuhlekwe, kube kuhle ekhaya. Ungagcini ngokuthi uthole iy'ngane bese emva kwalokho usala kanjalo, useyahamba useyothatha enye intombazane laphayana, useyafika sebethandana iy'nyanga ezimbili ey'ntathu, useyayithatha yena useyayilobola, usuyasala wena, usuyakhala, ususala nalezi y'ngane. Azisondliwa lezi y'ngane, seziyahlupheka lezi y'ngane, azisenayise lezi y'ngane, azineswele ingubo zokugqoka iy'ngane, azisenalutho. Ubaba wazo kodwa uyaphila emhlabeni. Asiyisukumele le nto, siyilwele ukuthi akungabi nazingane ezizolahlwa zingondliwa oyise bekhona. Ake kuthi njengoba kuza amabhonasi nje bazi nabo ukuthi kuney'ngane kufanele ngabe ziyathengelwa iy'ngubo. Angaze kube wena ozothi awu bandle babebi bakabanibani ngicela imali ukuthi ngithengele iy'ngane. Nangaleso sikhathi ucela leyo mali uzokuhahamuza nje akusho ngezwe lingaka, ngoba phela uyasha uthando lalo nomunye. Usemsebenzile yena, uthe efika kuyena wangahlala ngisho ukuhlala phansi, wamphena elibhithi ukuthi nje aqonde abe lento ayifunayo yena. Methu ufuna imali engaka, indoda ikhiphe leyo mali, ingalokho ibe nemibuzo eminingi ukuthi imali engaka uzoyenzani kwathini. Methu ufuna imali yekhanda noma ngathi ufuna i-500 rand, awukhiphe ngqasho, ngalokho iba nemibuzo eminingi. Wena usele ngalana, awusakwazi ngisho ukwenza ikhanda mntakwethu, awusakwazi ngisho ukugqoka into oyithandayo, ngoba phela nazi iy'ngane kufanele wena uzisapothe. Uyise wazi ushilo uhambe uyosapotha abanye abantu. Bantakwethu asiyibhemiseni manjena iy'nkomo zethu, masiyibhemise ngempela manjena uDisemba manje. Angingabikho sente elizoqhathakala ungalazi lihamba lishonaphi. Isenti nesenti eliphumayo kumyeni wakho, ngabe usoka lakho, iyazi ukuthi liphuma liyaphi, liyokwenzani, ukuze phela impilo ikwazi ukuqhubekela kaphambili. Ake ngikuthembisa umuntu iminyaka emingaka ekuthembisile imali ukuthi siyayibeka le mali lena, ngiyafuna ukuthi ngoDisemba ngiyahamba ngiyakini, bese emva kwalokho esekushintshela athole omunye ozomginqa kube kanye njena, afike inkomo yakhe ishisa ivutha bhe, ivalekile ithula ithe ngqi. Bantakwethu lalelani, bantakwethu igezo zikhona, iy'bambelelo zikhona. Abantu abaphuze izinto, bakline izinye zabo, bekline intombazane iphele iphunga intombazane mayingabi nephunga elibi. Ubaba makathi mefika ngolimi kwintombazane, afike intombazane njena iklini, inganaphunga elibi elinukayo, afike njena ikhothi ithule yomithi inkwe, athi methu uyangena ezwe ukuthi nje uyangena nje ungena kahle, angamasana athi uyangena nje amananthi nje shu, ayifuneki kwayona kwaleyo nto. Intombazane nje fanele ihlale
ihlala ithulile nje ithe du, athi mengena ubaba nje ayincenge intombazane mengena phakathi ayincenge angamasana kulukudele nje bantu ukuthi sikhonela kona ukunisiza. Sibabonile abantu behlupheka ngaphandle bayakhala abantu baxakekile badinga usizo, abanye sebeze banaphuma ngisho amanzi angcolile ngaphansi ngenxa yezinto abahlangabezana nazo ebantwini, ngoba phela usuhamba uqoma manje uthola lowana uthole lowana, akusekho la ubhalanse khona ngoba wena phela awusenayo wakho umuntu. Thola umuntu wakho nje nawe ozomsebenza abe owakho, angabo wenu, akabe owakho, aplani ifuture nawe nihleli nobabili, ekuthanda eza ukuthi yonke into ewena iyaminelisa, uhlale kulangazelele ngaso sonke isikhathi. Angathi uma ukuthi uhambile wenzeka waqhuzuka, ngoba phela amadoda avela amadoda ngeke azashintshe, athole omunye laphana amuzwe ngazuthi hayi ngeke ungcono kakhulu lo kunawe. Ukuthi usekuzalisile ingane eziwu5 akushintshi lutho bantakwethu, inkomo ayigugi kwayikona, akushintshi lutho. Inkomo njena ayihlali ithulile nje ingenaphunga yomile njena ayithenkwe engekho amanzi anukayo, wena ukuthi uzohlala ufakile iphede manje ngenxa yokuthi unenkinga yamanzi aphumayo kuwena anukayo, akwenza ukuthi nawe ugcine ungajabulile, ungakhoni ngisho ukuhlala nabanye abantu ngoba kwayiwena uzifila sorry, uyazinyanya ngomzimba wakho. Bantakwethu ngeke nisukumeni, asingakhulumi size sishelwe amazwi, sizama ukusiza nina. Kubuhlungu into esiyibukayo yenzeka, ugcine uthola ukuthi uzoba ugogo nengane ongazazi nokuthi ubaba bazo obani abakobani. Ingane noma kuthiwa iyagula la ekhaya, awazi ukuthi mengabe kuukuthi ufuna ukusiza uzothi uyibiza ngokuthi eyakabani isibongo, iyalahlwa ubaba wayo, awumazi nokuthi wahamba washonaphi. Umuntu akalale nawe akukhumbule. Ngiyabonga kakhulu nisazobukela endaweni lapho enikhona. Ugogo Khwashubelo, inamba yami iyona le elangenzansi ku screen. Ngomhla ka1 December, umhla ka2, umhla ka3 ngizobe ngilapha yana eSoweto eProtea Glen. So abangidingayo bangangifonela, bangi-WhatsApp, bangi-Facebook, uTikTok, YouTube, ngikhona ngiyatholakala. Babhukheke abantu-ke nezinto zabo abadingayo ukuze phela ungasali okwakho ngephutha. Mawukuthi sebebhukheke kakhulu abantu sengibona sekugcwele bese kuwukuthi ngithi hayi ngiyakushiya lokhu kanti kusala okwakho kanti ukudinga ngohlobo lwesimanga. Asibonaneni khona-ke bantakwethu ngomhla ka1 nomhla ka2 nomhla ka3 eSoweto eProtea Glen. Ngiyabonga kakhulu, nibe nokhisimusi umuhle, nginithanda ngempela.